Wengenza wethu ngiyethemba ukuthi ne-grand kuzonke iy'ndawo la kuzofuneka khona le video igama lami ngumsizi aka Ngosowati. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucindezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Wengenza ukuthi atrenda-ke iy'nsizwa lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana uDumakahle kanye-ke nomculi kamaskandi Igcokamelisha noma-ke abaculi bakamaskandi uDumakahle neGcokamelisha wey'ngane zakwethu. Akubeleke iy'ndaba zokuthi lezi iy'nsizwa-ke zilibangise kwelase-Dubai wey'ngane zawo njengoba-ke zivunule kahle kanje. Abantu abaningi bancoma-ke indlela-ke evunulwe ngayo lezi iy'nsizwa-ke engabaculi bakamaskandi. Wengane zakwethu nami ngelezi iy'ndaba ngiyithola-ke ngomthombo wami othembekile oveza ukuthi lezi iy'nsizwa zilibangise-ke kwelase-Dubai wey'ngane zakwethu. Sekujwayelekile abaculi abaningi bathi shelele-ke wey'ngane zakwethu ko-Dubai. Mina-ke ngifisa ukuthi ngizwe lwakho nombono wakho ukuthi ucabangani-ke ngalezi iy'nsizwa ey'mbili endimeni yomculo kamaskandi.